Lady wezulu abanye abazalwane obesinika isikhathi sami khona mhlawumbe nangokucula nami ngisafika owakuthi because at that time I was still young. Sometimes how can we sing such a big song? But I think now I can sing it much better because I've been through a lot. Now when I sing it and I really mean it. Because I sang that song, Cutting Finger, it doesn't matter all the names around this and how much. Because I prophesied over my life and said it will tag you no matter what.
Siyaphuka nabufakazi bami ukuthinthela kancane mfethu la funa ngifuna ukusho lokho ngizombiza ozoyikhetela yona bazalwane ngesikhethe kontethi ade ngifakazi bami nami Langele kahle ngoba isingisi njengomakhelwane isingisi njengomakhelwane isingisi esenzosixola uvule kahle amandla Jesus brought me this far no to leave when my friends and my
No, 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 the devil is a liar. He can't get over me.
sanibonani kuSalvation Steel. Ngayibonga mfana. Awushoye maqala nge-high five umtshela ukuthi lalela usafele kakhulu ke manje. Tshela ukuthi usafele kakhulu usazoshuka ngempela. Uma usahamba sekuzoshuka kakhulu. Anibonge kamane Nkosi. Esibuyele phansi mfowethu sikhopha umoya nje ngoba sizoshuka ngempela. Ngizobingelela kusiyami. Ngibongele usisi uMayizuzu bazi ngoMayizuzu uthi nje cha ngibingelele kusiyami ukudlula nje ngiyabona khona iphathi manje phakathi kwethu ngibingelele ukuthwale ehlonishwa awubabene njalo ngiyibona iyavuselela into yokuthi nibuye nikholo manithandile mfowethu simthomsisi kahle kodwa manje seyikhonzweni kanje hayi sinethemba ayibonge Nkosi ngizwile kuthiwa i-top 5 ubuye nayo ayibonge Nkosi angithi ngibone lithi asebephefomile leya top 5 or 3 manje yiloko esifungo ngaphambili-ke manje olandelayo bafowethu olandelayo uyobona nayo ukuthi ungena kanjani ayibonge Nkosi mina bafowethu into engiyithandile mangibuka lapha phakathi kwethu khona omama abangikhumbuza Nkosi yami inkonzo yakudala inkonzo yecilongo nyalazi kodwa icilongo basabana ngizothi nje angamusi mina kafushane angizini ukwenza into eyiningi ngoba ukubingelela nje bese ngiyadlula kodwa ingoma elapha emacilongweni inamba-ke angizazi kodwa le ngoma ithi ngazo zonke izinsuku yebo zonke izinsuku ngizolibo Oliver
Cristo aceita